Ugeqe amagulu uphakela umthakathi ke echaza kabanzi ke esithangameni seyindaba ke lapha ke ukuthi ke uhlangane kanjani nomongameli ke lapha ke uRamaphosa waphinde ke waveza indaba yakhe yokusebenza kanjalo ke nanokuthi ke kwenziwa yini ukuthi ke uJacinta ke lapha ke Mangobe Sezuma engabi khona noma ke egcine engabonakalanga kulowa mhlangano. Bafowethu nanto udaba oluthokozele khona la kusiqiniseko SMA ungakhohlwa ukusubscribe ke phinde like la video siphinde sidibane kwezinye. Baqala ukungifonela ngakafika eStanderton. Bangifonela ngibheke eStanderton kwakusasele 35 minutes ngifike eStanderton. Ngathi yenqaba lensizwa kwathunyelwa umuntu wesibili. Ngenqaba kwaze kwathunyelwa umuntu oseParliament. Wangifonela uxolo wangifonela umuntu oseParliament wazichaza ukuthi ubani. Kwayima ngivuma ukujika eStanderton. Baqala ukungifonela ngakafika eStanderton. Bangifonela ngibheke eStanderton kwakusasele 35 minutes ngifike eStanderton. Ngajika eStanderton ngabuyela emuva eGoli ngahamba ngayohlangana nomongameli. Abaningi ke bakhala ngokuthi kungani uJacinta singamtshelanga thina. uJacinta sengihlale naye imhlangano cishe emithathu. Ngahlala umhlangano naye noMkhwanazi, nobaba uMkhwanazi, uNhlanhla Mkhwanazi. Ngahlala umhlangano noPremier, ngaphinde ngahlala umhlangano naye noPremier. Ngaphinde ngahlala umhlangano naye noPremier futhi. Kule mhlangano yomthathu angaze ngimfonele uJacinta ngithi akeze emhlanganweni. Angaze ngimfonele ngoba kwakungemina engangibiza umhlangano. Awukwazi ukumenywa emhlanganweni bese ummema bakhe abantu futhi nawo. Umhlangano uqala sasibizele lapha eMarine Parade sahlangana saficana sesificana khona ngoba umuntu owayebiza umhlangano wayesifuna sonke. Namanje njengoba sibizwe sifonelwe ulona sifonelele sibizela emhlanganweni kaPresident. Umhlangano kwakulokhu kuhlalwe ngo2 mina ngisemashini. UPresident akangifunanga ngo9 ebusuku. Kwakufunwa mina. Ngizonikeza uPresident isiqiniseko ngoba nizokhumbula ukuthi uPresident wayihlangene neNgonyama ngayizolo. iNgonyama yamnikeza isiqiniseko sokuthi uphakela umthakathi ngiyamazi. Angeke abantu bone mangabe ekhona. Lapha azobe ekhona khona uPresident akakhululeke ngeke kuze konakale lutho. UPresident ufuna lelo zwi kimi, ufuna ukuzothi ndoda ade ngihlangene neNgonyama. iNgonyama ithe akuzukonakala lutho. Kunamazwe akhathazekile asaba ukuthi azolanda idumbu eSouth Africa ngenxa yakho. Ngathi mina President ngeke iziyenzeke le nto. Ngayethembisa iNgonyama, ngamethembisa uPremier, ngiyakwethembisa nawe President. Uma kwenzeka ufa abantu bebulawa ngabantu abazobe behamba nami President, cela ukhiphe order yokuthi uMkhwanazi akangibophe. Ngathi ngiphuma kuPresident ebusuku ngo11 ngabe ngithola ucingo lukababa uGeneral ubaba uNkwali Enkosi. Wathi indaba wangethembisa. Wathi ngeke kwenzeke lutho. Ngicela kusasa kwenzeke lokho othi kwenzeke ngalendlela owasho ngayo wathi kuzokwenzeka ngayo. Ngaye entabeni mina wengane zakwethu. Abanye babehleka bethi ngumfundisi yini. Abanye babehleka bethi sungazi uyokhulekela izowunamba bani. Namhlanje nquma umhla ka30 abanye babesho njalo. Namhlanje uyokhuleka babesho njalo. Nayizolo bebelindele okubi kwangenzeka. Ayikho into eyimfihlo ekhulunywe phakathi kwami nomongameli. Abanye ke umunye nje izolo ngifonelile wathi ayiphakela sengiphoxeke kabi umuntu omkhulu. Wathi sengiphoxeke kabi manje kuthiwa wena unikezwe imali uPresident. Usho umuntu okade engekho. Uthi nginikezwe imali. Nginikezwe uPresident.